Sanibonani, nginibingelele. Kuseyimi-ke udaka lentabamlilo. Ngisekulo lolo daba lelo lokuthi-ke indlela engibona ngayo. So ya, ziningi izinto ziyenzeka la ngaphandle, siyabuka. Okunye senze ngathi asikuboni sibe sikubona. Okunye kudala sikhuluma ngako sibukeka engathi siyahlanya emakhanda. Masikhuluma iqiniso kuthiwa siyahlanya emakhanda ngoba abantu befidwa amanga, bazi amanga. Kulungile-ke. Namanje-ke mina nginale ndlela yami yokubuka izinto ngendlela yami. Engizokusho nje, mina-ke engikushoyo ngiyakusho ukuthi wena ucabangani okwakho lokho kushiwo yimina. Lokho kusuka kumina akusikona okwakho wena uma ukuthi mhlampe kungakusiza usungakuthatha kodwa ukuthi wena ucabanga ukuthi okushiwo yimina whatever, okay, sifana ngikho lapho. Inhloso ilana ukuthi bafowethu nodadewethu, ake siqikekeleni impilo esikhule ngaphansi kwayo. Sikhule ngaphansi kwempilo ekade yenza sure ukuthi asisikhumbule ukuthi singobani, asiyenzi into esiyizele emhlabeni. So now siyakhumbula-ke manje, sekuyisikhathi sokuthi sikhumbule. Nakade bengakhumbuli sebeyabona manje ukuthi no, kahle kahle, hey, actually this is the way le, this is not a way. So bafethu, njengoba nibona-ke isimo sishintsha, lento it calls you to go back to yourself, be yourself, do things for yourself first, ugcine ngabanye abantu. Lento lesikhuliswe ngayo ukuthi he he he, yenzela abanye abantu this, enzela umsangano. Kahle kahle lento iqala ngawe kuqala, yonke into iqala ngawe, qala ngawe qala uyiqonde. Yabona elinye iphutha esize salenza, size saba ney'ngane singazazi thina, bese siyacomplaina la iy'ngane zethu uma seziba yimisangano, because ngeke iy'ngane zingasangani, zizalwa abantu abasanganayo bengazange bawulaphe umsangano wabo, because enye into bekufanele qale sizilaphe thina, sizilaphe emotionally, spiritually, physically qala, because yonke lento esiyiyona, yonke into esidlula kuyona, yonke into eyenzeka kuthina idlulela ey'nganeni zethu, bese bengathi iy'ngane zethu iy'ngane e-wrong, njengoba nathi ade sithishwe ngathi sabantu aba-wrong, kanti abazali bethu bakhetha ukuthi baqhubeke nemikhuba yasemakubo nayo yonke into ewukubola yabo, bangalungisi izinto afanele bazilungise. Asinga-act-ke njengabo nathi ngathi asiboni. Asizelanga imali emhlabeni, sizele ongaphezu kwemali, size ukuzolapha okusegazini kuthina. We carrying seven generation within us that we need to heal, but thina bese sijaha ukuthi siqhubekele phambili, sibalekele izinto. Akusizi anti, yabona, siyabona kuyimanje ukuthi kusize ngani ukuthi abantu babalekele izinto, benza ngendlela ezingama-shortcut. Ama-shortcut awasizi. Indlela e-right ukuthi face your journey, understand yourself first before ucreate. Thina sifuna ukucreate in our lowest level, when i-energy yethu iphansi. Thina sifuna sibhizi, sifuna ukucreate ngabe sikhuphula i-energy khona sobona izinto clearly, but-ke wonke umuntu wenza ngendlela yakhe, indlela abona ngayo. Nami indlela engibona ngayo le engikushoyo ukuthi bafethu, zithandeni, nilungise izinto zenu ngendlela, nilaphe ukufa okusegazini lenu enizala nakho, because lento sizala nayo i-DNA. Abanye bethu size ukuzolapha thina, bese sijaha izinto zasemhlabeni ezingapheli. Impilo yasemhlabeni ayipheli webafethu, uyofa ushiye zijahe nje, ujahe uphikisane nabantu, uphikisane nayo yonke into, angeke ukusize ngalutho. Okubalulekile ukuthi nje zilungiseni nina, niziqoqe mantombazane ngaphambi kokuthi nibe ney'ngane. Azani ukuthi niphetheni, iziphi iy'phiwe eniphathiswe zona, yini inhloso ofanele niyenze.